Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi lapho kufinyana khona wena lo mbukiso wakho ke wesimanzuzo esikulethela zonke izindaba zikaMaskandi ke ifya ngaso ke isikhathi umhleli ke womcimbi lapha ke iBadedeli Maskandi Festival obeka umcimbi ngempela ke ubuzoba indumezulu obekukhona wonke ke lapha ke umculi ke kaMaskandi ke kodwa ke abantu abaningi noma abaculi ke bamaskandi ke abaningi bahoshe ke imfe ngawo ke lo mcimbi ke ukuthi ke abakhokheliwe ke kahle ke kwasala ke labo nalabo ke lo mcimbi ke kahle kahle ubona namhlanje ke wona ke njengoba ke lapha ke umhleli womcimbi ke ehlelo ke ingozi ke lapha yena ke uNtaba ke yase Dubai ebheke lapha ke eJohannesburg ukhalile lapha ke einkundleni zokuxhumana ekhasini lakhe ke lika Facebook ukuthi ngempela ke i-happy birthday yakhe ke noma ke usuku lakhe lokuzalwa ke uzodlala lapha ke esesibhedlela kodwa ke wathi ke ubonga uNkulunkulu njengoba ke esaphila namanje. Ngabe kuthini ke okwakho ukuphawula mayelana ke nomcimbi wakhe lapha ke naye ke ukulimala kwakhe lapha ke uNtaba ke yase Dubai ongumhleli wayo ke lapha ke iBadedeli Maskandi Festival bezinga kuthina ke ebesize nazo namhlanje siyabonga. Cha wengane zakwethu nakho okukhulu kwehla ngiyabona into ebhalekayo ngaphansi kwephepha isolo zokuthiwa ngiqhathe neMK ngisho engalazi engakwazi ukuthi khona kuyikuphi. Ngenza ivideo ngeMK ngakhuluma bakhombisa abangaphansi kwayo nabathandayo ukuthi abakuthandi. Ngenza ivideo futhi ngaxolisa futhi emva kwalapho ngijike ngaba nabanye abayithandayo saba sonke futhi sakhombisa ukuthi kwendlule lokho. Mawuthi kufike kabi yobe ingakho ngiyidelete ngikhombisa ukuhlonipha nami nanokuyihlonipha. Mawuthi kufike kabi hayi ngikho sohlangothi ngizovota kodwa uthi ngizovotela into ezongisiza yabo. Hayi ukuthi ngigxeke iMK sazi ukuthi yowina namazi bengisho nje ivideo sifikile yobe maMK yamanje. Iyangixala into ukuthi sivelaphi ngoba ngayixolisa ngoba lento isalezo ngiyalihlonipha yabo. Nakwenzeka lento kubhlungu ngoba nami ngumuntu ezinto ziyazwela ukuthi umuntu uyangaza kusho ukuthi kufanele ungenza isilimo ngoba ngifuna ukuhlambalaza isithunzi sesolezo nesolezo ngoba lento ibhalwe umuntu ubalo umuntu ubalo Charlie Khuzwayo ngimazi lo muntu wethu lento i-wrong ukuthi ubhebhethise indaba engamanga yabo. Mina leli igama lakhe wayini futhi ngisazoqhubeka ngiye phambili mawukuthi ufuna ukulala udlile mhlawumbe ngegama lami ku-wrong lo. Ngabe sikhulumile mhlawumbe ukuthi singenza yiphi plan ukuthi ulala udlile ungakhuluma amanga yabo ngoba mhlawumbe ngithemba ukuthi umdala nakimi wena sondela duze kwami ukuthi khona ufuna sikwenze noma ufuna isolezo mhlawumbe liye phezulu nalokho elikhona ngakwenza nami lokho ukuthi hayi ngamanga isolezo ngalihlonipha namanye amaphepha ngeqhaza libambe nasemphakathi kodwa mina ngama uzoqamba amanga lento ngiyifuni wrong yabo. Angifuni ukugcina sengikhipha inhlamba noma yini ngifuna ukutshela ngendlela oyoqamba amanga kanti kufanele ngize ngithini engani nakhombisa ungayithanda yankulumo ngazehlisa ngaxolisa lokho sandlula futhi into endala lokho ngo-February January ba ngandlula angazi ukuthi ungenaphi ungagcina ngoba angifuni ukuze ngifake inhlamba kulamaphepheni yabo. Nathi sizelo nabantu lenkulumo mayefika kubantu abangengamela abasemakhaya kuthiwa mfana sibona into kanje leyo nto ithini kimi kuthiwa ngidicilela iMK kanjani lento sayikhuluma futhi ngaze ngaba nabo bonke beMK sasikhona lento sindlulile futhi yabo. Manje mina ngizoxova abantu ngiqamba amanga angizwani nomuntu oqamba amanga abantu bayashawa bayabhonywa njengawe wena udinga indungu ngoba uyangicasula uzoqamba amanga la.